Ungafuthi ufuna. Yebo mnumzane ngakusiza ngani? Oh, hayi angiyiboni nencane inkinga. Wena ngicela ungiphe ama direction nendawo nesikhathi leso uhlanganela khona. Okay. Awume ngabe khona mhlawumbe umuntu soba kanye naye noma soba sobabili nje kuphela. Okay, ngiyabonga. Nawe futhi ube nosuku oluhle ngiyabonga. Sobonana ntambama. Hey. Man. Uyayiva? Mnandi kodwa chomani. Isho ngokubanda kusiyami. Sengithoba inalandawo manje. Ithi qoko. Ngoba alingise ke ngokumuntu asekhaya. Usathandana nalantu yakho ngiandi. Usukhuluma ngendoda yami phela masuthi lento. Asingaxabanisa into engekho mngani wami. Yabona uAndile ubheyi wami. Usofa silahlane wami lesikhuluma ngaye njengamanje. Thini? Yena uneshori kulento yakho. Uneshori awukho serious ngobomi. Awukho serious umuntu ngobomi. Senjiba uAndile sofa silahlane ubaby usuthi lami lomkhuhlana anathuni. Ba realistic ke ngoku. Thomi manje uxalele mina. Ngendoda. Ebold. Yabona? Sengitho indoda exa ndithi 1 vele ithi 2 Nayo chona. Thomi kaloku angikubaliseli. Binge lokubalisela leni into abana ngaba yo ayisana. Yo ukhona. Hayi ukho sana, hayi ukho shem. Ukho yena. Inkinga ayikho into engicela kuAndile enganginikezi. Ayikho. Qede bantu. Qede bani? Sibalimeni. Yazi ukuthini lento isiqala ukungicika mngani wami. Hayi Thomas ngendoda yami Thomas. Asibi umuntu asekhaya ngendoda yami. Asiphuza notshwala bami ukuthini lethu. Lethu tshwala bami. Ambo dawa. Come in. Mntane Kahle. Steve mngani wami. Kunjani boss? Ngiyaphela. Uhlale phansi. Uke ungenayo mfowethu yini inkinga? Sengigijima lapha nasemgaqweni kanti uqala ungiqasha ngocingo. Mngani wami. Mfowethu. Izinto azihambi kahle neze. Kwenze njani? Njengoba ngithathela phezulu kangitshena nje. Ngiqeda khuluma nommeli kaThemba. Yeah. Umuntu ocela sihlangane namhlanje ntambama. Is him today? Ngibe sengivuma ke. Ngade sohlangana. Ngani wami. Ngiyabonga mfowethu. Wena Steve mngani wami wazi konke ngefa likaThemba ukuthi wakushiya kumina konke. Ngazi kahle kakhulu. Washiyana lesithabathaba somuzi. Khumbula kahle kakhulu. Washiya nekhampani yakhe. Ngiyakukhumbula futhi wayishiya incane kakhulu sebekhulisile nokho. Wabe secela ukuthi ngimkhulisele lo mfana wakhe. Yeah. Abe no 25 years. Uneminyaka emingaki njengamanje mfana? Lo mfana lo usena 25 years. Lo mfana nozacela usena 25 years manje. Manje sekumele ukuthi konke lokho sengikusebenzele kakhulu kanzima kufanele mina ngihlukane nakho. Mfowethu. Ngeke ukuthi uyindoda ungaka.
ususebenze kanzima kanje. Ungitshela ukuthi konke lokho sokusebenzele sekuzohamba kushabalala njengamanzi. Ngiyafunga ngiyakhomela. Ngiyokwenza ngifile. Cha. Angeke ufe ngisaphila mfowethu. Ngifuna ukuthi uqhamuke nesu njengamanje ukuthi kuphi kumele sikwenze. Uyabona mngani wami. Ngibonga kakhulu ungaseka kwakho. Yebo. Anginayo inkinga ukuthi ngiyohlezi ngikhona eduze kwakho ngaso sonke isikhathi udinga ngaso. Uyangazi ngitholakalaphi. Angisibone ngibuyele emuva. Angeke futhi ubuyele emuva. Oh, kulungile ngizokubona namhlanje ntambama. Right, sharp. Baby, kwenzakalani? Alright. Right, thanda sami. Impeleni angikho right. Okay. Kunento engidlayo. Thanda sami, angazi ukuthi udliwa yini. Kodwa ke nje ngizocela ukuthi ungithembe. Ungithathe njengomuntu wakho uzokwazi ukuthi ukhulume yonke into naye. Kade sendawonye. And ngiyazi ukuthi izinto zike zabanzima emva kokushona kwabazali bakho. Kodwa ke nje ngikhona for when. Now uyayazi le nto angithi. Ngiyakwazi lokho thanda sami. Engikhathaza nje ukuthi ngisanda aggressive call la. Elo mxhaka weloya kababa lo Thelisa. Uthi udinga ukuthi sibonane namhlanje ntambama. Hawu, mawucabanga ufuna ini? Thanda sami okwamanje angazi kodwa nginesiqiniseko sokuthi udinga ukuthi sothi ukuxoxisana mhlambe mayelana nale nkampani kababa ukuthi kuyisikhathi ukuthi ibuye ezandleni zami manje. Indaba ezimnandi lezo baby kodwa yabo umuntu ongikhathazayo la ngoba umncane wakho angicabanga ukuthi uzovuma nje kanjalo ukuthi izinto ihambe nje. Nami nje nguye umuntu ongishaya sovalo manje. Yamazi baba omncane ukuthi uyingozi kanjani. Mina ngiyathemba akakaze wazinikeza ithuba ngisho umzuzu owodwa lo ukuthi afunde Willie. As you remember, my father died when I was 21. Yeah. And I was not fit to carry on with this company. And now I'm 25, I am fit as a fiddle. Ukuthi ngakwazi ukuqhubeka nalo msebenzi. Sekuyisikhathi thanda sami ukuthi ukaKhesari bheke uKhesari. I know sithanda sami. Ukuthi nje into engizocela ungenzele yona ngicela igadi. Uba umncane wakho ungishayisa nje ngivalo. Kwamina ngiyamsaba. Kodwa ke asime kancane manje xoxa ngovusi kwathini. Gas isikhathi sami nawe lesi. Ngiyasemzama. Sibonge mnomzana ufikile. Ubonga mina wenqangalele. Bengifisa ngathi ngasheshe siqala ngoba uyazi ngindoda ematasa namabhizinisi. Hayi cha, ayikho inkinga lapho mnomzana. Umhlangano lo size ngawo la uzoqala nje kungesikhathi. Postal inteni. Hayi. Ngithanda ukuxolisa madoda ukuthi ngibe late. Hayi cha, ayikho inkinga. Awuyibambe lapho kuThelisa. Ubungathembisanga kumina ukuthi imi nawe kunomhlangano akekho omunye ozobe khona. Ufunani lo? Omncane. Ungathi lo. Angidli ukudla kwakho mina. Ungitshele uma kuzoba khona inkinga ukuba khona kwami la. Madoda, ngicela ninginike ithuba. Umhlangano enginibizele wona la umayelana ne-will kaMr Timbat. Kunezinguquko ezikhona. Ukuthelisa. Mawukhuluma ngenguquko uchaza ukuthini? Ngicabanga ukuthi siyakhumbula sonke la uma sifunda i-will eminyakeni emine eyadlula ukuthi i-will ibithi kuyothi uma uAndile esefinyelela eminyakeni yo-25 inkampani noma konke okusegameni likababa wakhe kuyobe sekubuyela ngakuye. Soqedile. Cha. Lokho okusho ukuthi ke Andile mina njengeloya kababa wakho ngiyobe sengiba nawe ngikusupport every step of the way ukwenza sure ukuthi yonke into ihamba ngendlela. Sisekulokho nje ngibeke madoda sengibhala nanka ama contract esizocela ukuthi ke ningisayinele wona
esengiyongibuyisela wona ngosuku lakusasa engithi nje usuku lakusasa lungakapheli. Mina ngoba sengifika emsebenzini sengizowananda. Singahamba. Cha, siqedile ndoda amadoda. Sawubona ma. Yebo mntanami kunjani? Ngiyaphila sanika sami njani? Ubhizi ngenda? Hayi ngikwashisa itshala mntanami. Awusho ntombi yami. Uphumaphi sekulethi kangaka? Umuntu ayifikela ngilambele sozongibuza lezo zinto lezo. And mina mase ngimdala ukuthi ungangibuza lezo zinto lezo. Khona nje uphekeni la ekhaya ngendlela engilaphe ngayo. Hayi amagoda ntombi yami asaseziko. Awusukuhlala nje la kancane. Ke sithi ukuxoxa. Sengizeni. Lalela-ke sithando sami. Umuzi wami lo. Uphahla lwami lolu. Lento yakho kuhamba nje uhamba upapurula, ufike ngesikhathi osithandayo la ekhaya. Engase ayihambisani nami. Ma, ngawona manje sengimdala kakhulu ukuthi sengakwazi ukuyithathela mina inqumo ngempilo Yimi umama kulomuzi. Mhlazane-ke usuphumile la ekhaya usuna wakho umuzi, usengakwazi ukuyishayela wakho umthetho. Ma, angikwazi ukuthi ngizothi ufuna ini-ke njengamanje. Ngoba phela ngiyakwenzela yonke into ingane ekwazi ukuyenzela umzane wayo. Imali ngiyakunikeza, ukudla ngiyakuthenga la ekhaya. Kanti yini oyifuna kimi? Mana. Imali ayisho lutho. Ukudla akusho lutho. Okunokuthi ngilahlekelwe wena. Kwale mali le ufika nayo letha ngayo igrocery endlini. Angiyazi ukuthi usukuyithathe. Yazi ukuthini ma? Engingakutshela khona ukuthi ngizohlezi ngila ekhaya, ngiyingane yakho. Angeke futhi ngize ngikulahlekele. Yazi ukuthini ma? Awufuni ukuxabana nawe, ngicela ukuthi ngiyolala nokudla kwakho lokho. Awubone kuseni. Khuyekha. Mama Mbatha. Kodwa uphumkami. Uyephi bo udliwe inja wenyama? Hayi bo baba. Hawu. Kunjani kodwa baba? Ngive ngikhumbula. Ngiyaphila sithandwa sami unjani? Ngiyaphila. Awusemuhle. Lube njani kodwa usuku lwakho? Belifana nje nasemhleni. Hawu siyabonga baba, siyabonga. Kodwa undodakazi wami umpheli. Ubhizi uphuka upapayi lapha ekamereni. Linkanjani baba itiye ngiyacabanga futhi ukuthi nendlala futhi kuba ibhokile. Hayi khulileka ngisudi phama. Ngicela uhlale phansi nje sethu uxoxa kancane. Okay. Usuqala ukungikhathaza ke manje baba, kwenze njani? Sithandwa sami. Kade sine meeting nommeli kaThemba. Sathi ukuxoxa kabanzi. Njengoba wazi ukuthi iWilly ayithele umfana wakhe uAndile. Uma sena 25 years. Konke lokho esinako kumele kubuyele phansi kwegama lakhe. Lokho sekusho ukuthi usena 25 sekumele futhi sihlukane nazo zonke lezi zinto. Oqonda ukusho baba ukuthi sesizomane silahlekelwe yikho konke nje. Cela ungasikhathazi ngalokho amanzi amancane. Ngizokulungisa. Singangazikhathazi kanjani baba uma ngabe sogcina sesilale emgaqweni? Uyakhumbula nje ukuqala ukuthi lo muzi lo sikuwona okaAndile. Leliya office leliya nohlala kulona elikaAndile. Baba kamphile. Uthini ngale ya computer leyo oyisebenzisayo? Sithandwa sami lento okhuluma ngayo. Ngikwazi kahle. Kodwa ngeke ngize ngivumele lo mfana agibele phezu kwekhanda lami. Futhi nakho konke lokho sengikusebenzele kanzima kanje ukuthi umndeni wami uphile kahle.
ngeke ngize ngivuma ukuthi sihlukane nakho. Hayi ke. Bonakale ngathi usekuthathe konke uandile. Futhi nawe baba ngikholwa ukuthi ikhona into ongasuyenza ukuvimba lokho. Nkosikazi wami. Ngizokulungisa lokho ngicela ungathini. Yazini. Ngikhathele, ngiphathelwe nanekhanda. Ngicela ukuyolala. Kodwa kukodwa nje kuphela ngizocela kuwena. Ngicela ukuthi ulungise yonke lento le. Uzobona ukuthi uzoyilungisa kanjani, kodwa ngifuna ngiphumile kuyo yonke lento le. Ngiyakuthembisa mngani. Konke lokho kuzolunga. Ungasabi. Ngicela ukuyolala baba. Hey. Wansi. Yeah. Come in. Baba Mncane. Kuhleli ngicebelekile la. Ngitshe ukuthi usayinile inkontileko pakisha wonke amapheshana akho aphuma waphela ofisini la. Office lami ufunani la wena? Uyisayinile inkontileko Baba Mncane. Ukuthi uphume la eofisini lami. Sengulu benginonela. Leli office lami. Lesihlalo ohleli kusona ngesami. Ifa lami leli. Awudikutshele into ongayibuzanga. Angindawo. Ngithi siyazwana? Uyazizwa ukuthi uthini Baba Mncane? Ngisizwa kahle. Nawu umsebenzi wakho. Usayinile la Baba Mncane. Uqede ngiyebhisi. Baba Mncane awusayinile. Ukuthi usayinile inkontileko. Baba Mncane wenzani? Baba Mncane wenzani? Baba Mncane wenzani? Wenzani? Lalela wena. Susa lo dodo wakho lapha. Ngenza into ezosola ngayo. Yazwa? Ngizosuka ngibiza amabodyguard ami. Uphuma usuhambe emoyeni. Uyangizwa? Uyabona wena. Uzongayisoli. Ngiyakutshela ngizwa. Ungayisoli. Get out! Nothi. Nothi. Hello baby. Ngicela ukuthi uze endlini njengamanje. Okay, ukuphi wena? Ngithi ngicela uze endlini njengamanje. Okay,
Buthelezi. Yabona le nje ubaba omncane. Isingimi la. Uthi angeke aze aphume ebhizinisini lami. Uhlosimbi. Yabona nalama contract osinikeze wona. Uvele wayidabula phambi kwami ngimbhekile ngalawa amabili. Hayi, khululeka. Umthetho uzobhekana naye. Wena nje ungasikhathazi ngalutho. Okay. And then wena usungibiza ngathi ngisebenza nje yini? Kwenzala ngawo? Yabona leli bhubesi lo baba omncane. Lengimi la. Usenzeni baby? Usenzeni uvusi ngosamanje? Uthi angeke azaphume ebhizinisini lami. Uthi uhlosimbi. Nami ngisimisela ukumnikeza yona. Baby, yabona le yenzekalayo. Kade ngayibona ukuthi izokwenzeka. Kade. Thando sami. Angeke ngize nguyeke umcebo wami ugeleze nje kalula kanjalo. Ngeke. Ngiyakuzwa baby. Manje ucabanga ukuthi senze njani? Singenza noma yini kuze ngithole ngokwami. Khona la kumele sobafakashela. Abo bani manje lapha? Oza. Baba ngabe ukhohlwe ikhiye zakhe. Yes, wena. Senza uhleba wena ngithi. Senza uhleba wena ngithi. Wosala. Wosala wena. Sipesipela la sakufusa. Eputhe kwena man. Bek. Ukuchopha lapha ngizikuthi ngithini. Ngizikuthi ngithini. Eshayisha manje wena.